Ngiyabingelela emakhaya kwababukayo, ngibingelele nabafethu la abakhona la ngaphakathi. Mina igama lami nguMlungisi wamaGwaza, ngihlala khona la eThokoza. Ngi-student nami sakhona la eNdonsa. Ngifike kiwo lo nyaka, noma ngifike isikhathi bese sithe ukuhamba ukuthi ukuhamba kancane. Well, mina ngenza i-instrument la, i-keyboard. Iyona into engiyithanda nje kakhulu ukudlula ngisho intombi yami. Ah, yeah. Ngicabanga ukuthi ukukhuluma kakhulu, ziningi izinto nje sengizifundile since ngifikile. But then noma ngingakaneliseki ngengifisa ukwazi noma ngomuntu engiyaye ngithi uma ngizipicture based on music, kakhulu kakhulu ukudlala i-keyboard, because yona into engidesperate ngayo kakhulu njengamanje. So ngiyangibona ngazuthi angeke ngize, angeke lokho engikwaziyo njengamanje angeke ngize ngikubize nge-achievement mina ngokwami, because kuningi engikufunayo, yabo. So as much as ngifundiswa uMr Buthelezi, so ngelinye ilanga ngiya ngizibona nami ngidlala njengaye amaKhizo, yabo. So as much as engafikile lapho, I wouldn't say ukuthi khona engiku-achievile. So yeah, ngiyafisa ukuthi ngikhule, ngikwazi ukuthi ngimastere i-keyboard entirely, no-music ke as a whole, because i-intention ukukhanda music from the scratch. Nakhona not just ama-genres athize, wonke nje ama-genres kahle kahle ya uku-sight reader nakho ngifuna uku-improve. Well, ngiyakwazi, but then ngoba ngisho ukuthi ngi-multi beast la, so as much as ngibona ukuthi angikakayifidi ngendlela eyanele noma ngendlela engifuna ngayo, so I wouldn't say khona sengiku-achievile. So those are the things engisifunayo, and mhlawumbe eish, angikwazi nokukhuluma isikhathi eside, but ngizosho nje into esinkulu ukuthi ebantwaneni abasemadladleni abakhona ababukelayo, no whoever ozobona le visual, ungazwakala indoda uzoregister for unyaka ozayo, uzofunda izinto ey'top. If ever une-drive ku-music noma une-passion, kuningi ozokuthola ezokusiza, okuzokusiza. As much as sekulesi sikhathi nami ngiyabona ngifile ngazuthi ngibe late kakhulu ukufika esikolweni, yabo, because manje ziningi izinto engabe ngizifundile noma engabe ngiyakwazi ukuzi-apply. So yeah, mina nginazo itori eningi, ngiyabonga. Shaye izandla. So it's all about ekugcineni into ayifisa uyi-achieve yena is to learn ama-keys ne-oral, all basically for ama-benefits ukuthi abe ne-studio sakhe, akwazi ukwenza ini, he's creating his own music or his own record label where azobe esebenza nje wonke ama-genres, yabo. Can we have the next person?